ake sikhulumeni ukudlula la bekuthiwe ngeke uzudlule khona. Ake sikhulumeni ukuqaqa amafindi bekuthiwe ngeke azaqaqeka. Ake sikhulumeni ke manje ukulwa nezitha ebese kuthiwe ngeke awusoze wakwazi ukulwa nazo. Noma inini baba mawuzobhekana nempi kufuneka ube ne strategy sokuthi lepho ubhekene nayo uzoyinqoba kanjani. Ngoba impi ikhona. Yonke impi mayifika empilweni yomuntu iqala kungazi ukuthi incane. Ikhulela ngaphakathi. Impi iqala kungazi ukuthi mayisingena kungazi ukuthi hayi khona ingane ethanda ukuhlala ekamelweni ihlala ekamelweni. Kuye ithi mayikhuluma nani ingane ingamazi umuntu omdala ingamazi omncane. Kuye hayibo nansi ingane seyiphenduka isibani. Iqala kanjalo nje impi. Lapho isuke isingena. Impi iqala ngento encane indoda ikhombisa ungamhloniphi upartner wayo. Umedema akhombisa ungayihloniphi indoda. Kodwa labantu bebethe bazobambisana. Uma bona bengahloniphani kuqala kancane ungahloniphani. Kuqala ngezinto nje ezilight. Ithi indoda hawu awungilethela amanzi athi umama hayi wakhe nawe. Umama phaka ukudla athi indoda naye bese ngiphakile ukudla kusekitchen. Kuqala ngento encane kanjalo. Ivuka indoda ngokunganaki. Ihambi yokuthatha kuye agcina ingapheki. Ithi bithi yabuza indoda kwenze njani athi umama hayi no nami ngibuye ngikhathele. Nami wara kube nezitori. Kuye kugcine seqala manje sekuncengwana kuncikiselelwana ingene impi yezilwane. Lo ngisho indlela eqala ngayo impi iqala ngento encane iqale ngento encane ukuthi akhuluma umzali wakho uyingane ukuthi ungakwenzi lokho uthi wena hayi no ngizomhlonipha umzali kodwa uthi hayi awuthi ngenze ngoba kaboni. Kuye ugcina usujwayela ungasamlaleli impilo. The moment iqala indaba yangaphakathi iba toxic i-invite imimoya ngaphandle. Akubona bonke abantu abanenkinga abezwa izilwane ngaphakathi endlini. Khona imizi enezilwane ngaphakathi. Khona imizi egijima izilwane phezulu kwezindlu. Utshola yimini lokho engibhala. Khona imizi baba emakamelweni la kulene khona uyasizwa isithunzi kunesithunzi. Khona imizi baba alala umama bhekele alala ubaba bhekele. Khona imizi engalawuleki kodwa ayiqali lapho. Ngithi angikhulume ngoba lezi impi ziyathathwa zilethwe kwithi athi umuntu ngilwele King Park. Ngilwele King Park. Nami ngivume ngoba ngiyazi ukuthi mase ngiqalile ngathi ngiyayilwa impi ngizoyilwa kodwa ifuna sibambisane. Isicefe ngento enempi phakathi. Uthi ulwa nayo ibifuna ukulwa. Ayikho into enqotshwe ngalwanga. Ngayikhohlisi lo mhlaba. Uthulwa nempi nayo impi ibe ilwa. Uthi uzama ukuyihlonipha umuntu wesifazane indoda yakho usuyitshelile ukuthi ngifuna ukuyihlonipha njengendoda. Kodwa ivele impi esendodeni. Ivele izokuchithela mhlawumbe nomuntu wakamakhelwane. Sewuyitshelile ukuthi ngifuna ukuyihlonipha indoda yami ngoba indoda iyahlonipha. Ivele ichithe nomuntu wakamakhelwane uvele ubone ukuthi yes. Noma ngithi ngifuna ukwenza noma ukuhlonipha ngezinga eliphezulu kodwa kusahlonipheki la. Uyindoda sewuyitshelile ukuthi ufuna ukumfukula umfazi wakho, ufuna ukumphakamisa umbeke to the other level. Umfazi wakho uvela uthi uyafika endlini uhlinile umazi uhlineleni. Lapho wena unomqondo wokumphakamisa impi suke isingenile bafowethu. Yonke leyo mpa ithatha umuntu athi King Park ngilwele. And ukhumbula kusho umuntu oyedwa kusho abantu ababili ukuthi abathathu kusho inqwaba yabantu. Cabanga mfethu. Ngicela nje ungene ecathulweni zami. Njengoba ngilwela abantu abaclose to 2000. Umuntu ayedwa yena uhlulwa impi, unyiswa impi aqondeni naye. Mina ngilwela close to 2000 people almost every day. Ngenkathi ngilwela omunye
kusalindiwe komunye nomunye ipha uyagijima iyakhona usabhizi uyalwa ngapha uthulwa ngapha uyagijima uyalwa kuliwa nemimoya yobumnyama kugijima imimoya. That is why ingqinamba yazathi ngibe nedaba. Ingqinamba ithi akube nentaba akube nentaba akube netshe ukuze ezinye inkinga zabantu zicindezelwe. Kodwa lapho ukhona ekhaya asibambisaneni ngoba ayikho impi enqotshwa ingalwanga yona noma yiphi impi yalwa, kodwa sizozinqoba zonke ngoba abaningi sesibanqobelile. Phawu igijima ayilandi njengoba nami manje ngila edamini, ngizolwa. Wena osekhaya ongakamnawo makhanda oil uthole uthi ithola mntana osekhaya. Mawusutholile mina ngicela ungisize ngento eyi1 nje, angifuni into eyiningi. Uma kuthiwa siyahlangana kunensebenzo ngicela uze mfowethu uze, noma kuthiwa khona ingqinamba onazo ngcono ngitshele ukuthi King ngiyeza kepha nginale ngqinamba nale ngicela uze ngoba ukuza kwakho kukhombisa ukuthi thina nedlozi lakho sibambisene ukulwela wena. Ikhombisa ukuthi awukakacapturesheki impi elwayo. Uma uzongaphumeleli kufona andingqinamba ukuthi fika mawungafikanga isho ukuthini leyonto, isho ukuthi khona impelwayo and le impelwayo ifuna ukuoverpower wena, overpower wena bese uyashintsha bese wenze njani, bese ufuna ukuoverpower ipower ngoba indaba it's about you. Mina ngikwazi ukulwela ngisho isigebengu, mina isigebengu asho umuntu athi akisigebengu amaqala mangaka my king ngithembe wena silwe ngoba ngivumile. Futhi mase ngisilwela isigebengu suke sowina nje. Mina ngikwazi ukulwela ngisho umthakathi ngibona ukuthi uyathakatha lo. Sesebeyafuna abantu bafuna manje ukumgadla break kodwa umthakathi ngoba usefikile sekuwumthakathi wami loyo ufuna ngimlwele, ngimbonise, ngiphinde ngimlwele, ngingamjaji ngimlwele ewumthakathi enjalo. Mina ngikwazi ukulwela umuntu uphela umuzi wakhe kuyena ofebile. Indoda imbambile iyamchitha. Uma sengivumile ukuthi ngiyasilwela lesifebe ngizomlwele efebe right wrong enjalo ngoba sengivumile ukuthi ngiyamlwela ukuze umuzi wakhe ungachitheki. Kodwa naye akanivumi iphutha lakhe eyedwa, angavumi umuntu. Yikho lento ukuthi mawufebile hamba yohlambuluka usuke ubulawa lo muzi wakho. Ngene egumbini lakho uhlambuluka uwedwa ukuthi nina amathonga lekhaya, nina amathonga bengizogayela kona ngiphunyukile ngenza u1 no2 no3 ngenxa yokuthi ubaba lekhaya kasanginaki, ngiyaxolisa kanje ngicela into ethelele. Mina ngikulwela right njalo mina ngikwazi ukulwela abantu. Umuntu engafunwa ku social media, engafunwa thi uzobulawa mina ngoba loyo muntu loyo ngivumile ukuthi ngiyamlwela, ngikwazi ukumlwela mina. Futhi angekho umuntu osuke ezombulala, angekho. Bakhuluma ngomlomo. Mase ngithe mina ngiyakulwela ngoba uthatha isinqumo sokuza kumina ngenxa yomsebenzi wakho. Mina ngikwazi ukulwela umuntu erana amabhizinisi kunabantu abawafuna phansi amabhizinisi. Mina ngikwazi ukulwela osomatekisi, nqwaba somatekisi ngibalwele mina efunwa abanye osomatekisi ngithi ngeke nize nimthole, ngime ngepower ngithi ngeke nize nimthole. Mina ngikwazi ukulwela amakhosi efuneka amakhosi befuna ukwabulala ngime ngithi ngeke ngoba usefikile umuntu uma esefikile babuya shintsha abe womunye. Mina ngikwazi ukulwela ama CEO kubheda inkampani yaphansi ngime shona ukuthi nawe ulapha ekhaya ngiyakuthembisa konke okwakho kuzonqotshwa. Funda ukuma empilweni. Mina ngikwazi ukuma ngihamba nephawu enzima kakhulu ethi mayisithe yalwa kugcina yona mangabilwa, kodwa kufuna kubanjiswana. Alichithwa igazi lomuntu ohamba nathi, ngeke nje uzwe thi umuntu ohamba nathi thiwe nangu sibani bamdubulile sekuyapostwa egroupini rest in peace beko omunye wethu. Awenzeki lawo masisimba kuthini manje bakhakhana oil, awenzeki lawo masisimba.
ungamane unyamalale engcono ungayiqini ingcinamba masihlangene ungezi okokuqala ungezi okwesibili ungezi okwesithathu ungezi okwesi4 hayi lapho ke sekungenzeka noma yini wena phela ungezi kodwa mawuza kuthiwa siyahlanganuza ngeke uzwe groupini kuthiwe rest in peace kuthiwa ke udutshuliwe usibanibani ufe ngokuqakuhluku ngeke uzuzwe kuthiwa rest in peace ngeke yenzeke leyo nto leyo. Show me King Papa. Show me. Yinga ngithi nawe lapho ukhona ekhaya ngicela wenza ukufanele mfethu ehlisa umoya ungamfisele omunye umuntu intembi. Ungamfisele omunye umuntu intembi kwenza kube lula ukukuvikela kwethu uma ungamfisele omunye intembi ngoba bonke abantu abankulunkulu. The moment ufisele omunye umuntu intembi kwenza kube nzima ukusebenza. Wehlisa inhliziyo. Ungayiqali impi engenasidingo. Mawuyiqala yebo ngizoyilwa. Kodwa ukuyilwa kwami uyiqalile ungezobenefita. Kungcono uma kuwumsebenzi wakho loyo. Mhlawumbe uyiphoyisa umsebenzi wakho ukuthi igebengu uyaya nje kuzona. Umsebenzi wami ngoba umsebenzi wakho mhlawumbe uneorganization yakho then umsebenzi wami ukukuvikela. Yabona mhlawumbe une-podcast yakho umsebenzi wami ukukuvikela uma usuzile ngoba umsebenzi wakho lo wenzayo kodwa hayi thothi ukuvula usukela umuntu akasukelwa umuntu ongenaqala umuntu osukelwayo uthi umsukela wena usuke sanalamandla lawo oqala ukuthi uzomsukela ingilosi iba ngakuyena yasemazulwini awumsukela umuntu so ngithi nje angiyicacise bafethu liyonto ungaphuma emgwaqweni uhamba uzenze isiqhwaga ngento engathi ishu empilweni ufuna uyibeke beka ukusiza umuntu noma ungasiza umuntu oyedwa mawumsizile khona izibusisi ezihlayo nakuthina kuba lula ukukusiza ngoba uyi-asset kubantu siza umuntu that is why bengabe umuntu efika ngiyabheka ukuthi lo muntu wenza muphi umsebenzi asho umunye athi hey ngidayisela ugwayo othile mhlawumbe ngidayisela insango king ungangisiza yini ngokudayisa insango nani udayisela abani insango ngidayisela abantu abayibhemayo king ngithi hayi ngoba ngeke sibasabaqede abantu abayibhemayo insango akulungile ngeke sabaqede abantu abayibhemayo ukuthi ngithi ungayidayisi wena uzoyidayisa omunye umuntu ngoba bayayifuna labantu ngidayisa utshwala king udayisela abantu abaphuzayo ngeke sabaqede abantu abaphuza utshwala dayisa nawe ngoba ungadayisi wena uzodayisa loyo phela sizona impatho ekugcineni mina nginjena nje mina mfethu umuntu enqabayo kumsiza mina yilo ofika athi hayi mina king ngiyinkabi umsebenzi wami ukuchitha igazi lomuntu ngithi uchitha umuntu enzeni athi hayi yakhokhela wena uxabene naye nonke ngingaxabene kodwa uyachitha athi hayi umsebenzi wami king naloyo ngithi hayi mfethu umsebenzi wakho uyinkinga bafu ngoba uzosiqhatha noNkulunkulu emazulwini kungcono abantu bakusukele uyabona not uvele uyokhipha umphefumulo kusala intandana uyabona yiyo into engize ngibe ne challenge omunye akaqhubeka ahlale phansi nami sixoxe deep mase ngiyasibona isidingo mase ku deep ukuthi lona udinga ukusizwa ukuthi aphumelele ngenye into ukuze aphume kulomsebenzi ngeke uthi phuma kulomsebenzi kodwa lingekho ibhizinisi noma into enyazo iqala ezomkhipha ngapha bese kulwela ukuthi ke lo muntu akakhe ibhizinisi noma something azoba busy ngayo imnikeza imali ukuze ashuthe umsebenzi that is who I am King Bhakanza kodwa hayi ukuthi ngoba suke sisaba ukumvikela izinkani suke sicabangela lezi intandane lezi ezisalayo umuntu engaxabene nawo nqwaba abafikayo cabangela intandane kuphela ukuthi hayi mfethu umsebenzi wakho uchitha igazi umuntu engaxabene na ngabe ngiyeza makuthiwa bayakusukela bakhona abantu abavele bakusukele nje omunye umuntu engazi usukelana uyabona makuthiwa bayaqala abantu ngabe ngiyezwa manje uwe ovele uyakhona ngoba ufuna imali ngoba ufuna imali akuqalwe something else ezokunikeza imali simple ukuze uphume ngapha ofuna ukunquma umuntu akayinqumele yena uyoba namagasi ezandleni kuze kube nini athi umuntu hayi no
ngiyezwa. So ithini inkosi yami? Ngithi mina ngizokulwela ukuthi unqobe empilweni, but hayi ngegazi. Simple. Hayi ngegazi. So that is the reason why ngithi bafowethu izimpi engizilwayo akuzwa lezi zincane. Ingakho noma ngifika ngizokhuluma la, angikhulumi insambatheka. Mina ngikhuluma ukuthi lapho ukhona ekhaya ngisize, ngicela ungihloniphele idlozi lakho. Ngilithanda ukubhubha idlozi lakho. Thandwa yimi. Ngoba ngazi amandlalo phezu kwakho. Cala ungihloniphele idlozi lakho. Ungihloniphele idlozi lakho noma ucabanga ukuthi mhlambe likulahlile, ngicela uhloniphe kodwa. Khona into ozoyibona. Azoyibona. Uma uno husband, uhusband supporting structure wena, ngicela ungihloniphele lo husband noma better. Ngicela ungihloniphele yena. Uma kuthi une wife noma upartner supporting structure wena, ngicela ungihloniphele lo partner wakho. Ngicela umhloniphe noma ucabanga ukuthi uyabheda because we supporting structure, ngicela ungihloniphele yena. One day ngiyoyichaza ngisho lana yodwa. Cela ungihloniphele yena noma engalibambanga ucingo lakho ethi use meeting, ngicela umhloniphe. Mhlawumbe leyo meeting leyo akuyona uyazama ukuthi athole something ukuze abuye ezosupporta wena. Angithi uyakusupport. Ngicela ungihloniphele yena. Mnike respect. Yena uzokufukula. Just give him or her respect, then yena uzokufukula. Bafethu ngeke sinikezana ama-advice engazuthi thina siyazi impilo. Ngeke mina ngithi awungabodlala umuntu wesifazane. Uma kuwukuthi umuntu wesifazane uyena okwazi ukwenza wena ukuthi uye toilet, mhloniphe. Ngeke ngithi ungazodlala indoda, amadoda ungawancengi. Uma leyo ndoda ineqhaza elibambile iyakuphakamisa, respect that man up until you get what you want. Angayitho into eyifunayo, respect. Ayona yonke into eyenziwa ngenkani. Abanye abantu bashoveleke emuva inkani. Abanye abantu baphila ama fake life. Balinyazwa inkani. Sephila nge fake life. Abanye abantu abathandi bahamba ko Dubai. Amantombazana ama-slay queens ko Dubai awasathandi nawo. Ashawa yipride nje ukuthi awancingi. Omunye ngabe unomuzi wakhe, ngabe unendoda yakhe, ngabe una yonke into. Mhlawumbe ngabe siyashona ngisho ukushona indoda wasala nayo yonke into. Kodwa ngoba waba nepride. Hamba eDubai namhlanje. Ukakelwa amaSulumane. Simple. Omunye uhluleke nje ukuhlonipha abazali. Abahlonipha ngabazali. Mina mfowethu lapho ukhona ngiyacela. Ngicela mina abazali bakho bahloniphe noma bekusideline. Bengakunika uthando lanele, ngicela ubahloniphi. Awusahloniphi bona, sewuhlonipha abazali babo. Ukuzwe kuthiwe entombazaneni wena umbatha ugogo ozala uma wakho. Ingoba ngenzeka uma wakho ukuthi unamaphutha kuwena. Ungenzeka uma wakho ukuthi ube namaphutha ekukhulisa. Kodwa ugogo ozala uma wakho, ngeke ugogo ozala umama abe nephutha. Uma wakho abe nephutha, lokho would never happened. Uma wakho uzo-accounta kuma wakhe na. Ugogo ozala uma wakho. That is why uma uhlonipha, usuke wena ukhombisa ukuthi do the right thing ukuze lo wenza into wrong abonakala. Mhloniphe umzali wakho right wrong enjalo. Akona kwakho kumjaja. Unabazali naye abazomjaja ukuthi waze wadlala ngomzukulu. Hlolwa yini bafethu uthatha impilo simple. Ngoba lezi zinto zongayi-understand lento yempilo. Igcina nenze empilweni abanye bebe understand egcina kuthiwe khona abantu abathwele. Kuthiwe wenza ngani. Kanti umuntu ukwazi yonke into ayibeke kulayini ngendlela. Mina ngiyanihlebela bafethu. Akona kwakho ukujaja abazali bakho. Bazojaja uNkulunkulu kanye nabazali babo. Wena do the right thing, hlonipha wena. Mabekisa esikoleni funda wena. Funda wena. Mawusuthola umsebenzi, hlonipha imanagement emsebenzini. Ngoba uzoqala ungabahlonipha abazali ekhaya. Kuye kuyigcina ungayihloniphi imanagement emsebenzini, ucabanga ukuthi ifana nabazali bakho labo ngabahloniphi. Ungayihloniphi. That is why kuthiwa umuntu ukwazi ukubuka ikhaya lakhe kuyena. Kuyena. I-attitude yokuthi uma wakho umbhekisana emakhuluma naye, sizokubona usubhekisa imanagement emsebenzini le. Sokubona ubhekisa abantu emgwaqweni le. Sokubona thina. Sithi hayi ngisho ekhaya kahloniphi. Uzosithatha phi isibusiso? Uzosisibusiso. And noma yini mfethu uma ufuna impumelelo, you must always try by all means ukuthi kube khona effort ozoyifaka.
khona i-effort uzoyifaka. Khona umuntu avela avula isaluni, abe nesibuko, qeda ahlale kanje athi hayi-ke ngifuna into ezokwenza abantu bangene. Cabanga nje ubudomu abalinyazwa inyanga zakudala. Ngifuna into senginesibuko, ngifuna into ezokwenza abantu bangene. Ahlale kanje aloke chetha la namadoda. Hleli kanje engabe nomuntu naye uyazama ukuconvince ama-client, uyazama uku-advertise ibhizinisi lakhe ngoba ufaka i-effort, uyathuma. Ngenkathi ukhangisa ukhombisa iphawu ukuthi nakhu ngiyababiza abantu. Ungezwa abantu bethi ibhizinisi alikhangisa, ungalaleli abantu abasuke benegative empilweni. Usuku uthuma kufana nasebusuku. Ngenkathi ubeka imali emhlophe ekhandleleni ukhuluma, ukhanyisa ikhandlela, uyakhuluma ukhombisa iphawu ukuthi ngifuna ikhanya into zami. Ngenkathi ubeka imali emhlophe uyakhombisa ukuthi ucela imali. Ngenkathi ubeka amanzi clean ngeglass uyakhombisa ukuthi ngicela nempilo, amanzi ayimpilo, water is life. Uyakhombisa ngenkathi ukhuluma ucela, uyakhomanda ukuthi ngicela u1, ngicela u2, ngicela u3, ngicela u4. Bese into ikhomandile, bese uyaqala uyayenza. Khumbula khona isidalo esiphila kuwena. Ngenkathi wenza akwenzi wena, kwenza lesidalo esiphila kuwena. Nalezi eseceleni idalwa ziyabona mawenza, mase ziyagijima ziyokule into oyifunayo. Oh gada labantu abama-hard worker baba. Abantu abama-hard worker ubafica into zabo zithi, uyabona uma uzoba yi-hard worker bese into yakho ima uyi-hard worker, ila singena khona ukuthi ngoba ukwenza konke ku-hard worker yini emisile. Mase siyabotha khona abakuvalayo, mase sisusa lezi nje ezikuvalayo. Khona abafuna ukubulala, mase kutracewa lezi nja la kamoya ezifuna ukubulala. Power ke ikuza uplana. One day noyizwe into engishoyo. Khona umuntu ongavela athi hayi ngisawufuna umakhanda oil. Uzowenzani? Hayi ngifuna ukuba nemali manje. Uzoyithatha laphi imali? Hayi ngifuna ukuba nemali. Baba khohlwa into enjalo. Ayikho into enjalo baba. Run a business. Ube ne-idea yokuthi ibhizinisi lakho ufuna lihambe kanjani noma lihamba kanjani. Bese uyabona ukuthi ngikwenza konke. Ngithi ngemsebenzini imoto ivela ishayisi. Ikhona imoto. Uthi emsebenzini imoto ivela ishayisi. Uyazi? Usebenze. Uthi sewusebenza uqedile, uvesane bahole bonke abantu, wena ungayitholi yakhe imali. Uyithola imali yakho. Ugcina uplana ukuthi ngizokwenza 1 2 3. Kuvele kuqhamuka into ezincane esithubeni uzenze ayisekho imali. Ungazenza into ebalekile. Yilabo bantu abafunakalayo. Ukulwelwa ukuthi noma yini lento edonsa imali yakho ngomoya. Ugcine ucabangile, ugcina uthenga into engenasidingo. Akusuke leyo mimoya. One by one umuntu akalwelwe. Tho mina ukungibhaka la. Ngithanda ukubhubha emakhaya. Lapho nikhona abafowethu, hloniphana amadlozeni khona umehlukeni uzowubona. Dlozi lakho hlonipho noma ucabanga ukuthi likuzibile. Ucabanga ukuthi likuyekelelile izwa ngami, iyaliwa ngenzeka ukuthi impi inkulu, kodwa yona izonqotshwa. Yonqotshwa. Yekho mina lapho ukhona ngima. Ngithi mina wonke umuntu ngifuna benawo makhanda oil, mase siyabambisana. Nginengqinamba ethi kumele manje nginalo idamu, nginayo intaba. Ingqinamba ithi kumele ngibe nempophoma. Nama ngazi ukuthi kanjani. Kodwa kumele ngibe nempophoma yami. Angazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani, kodwa kona ngoba iyafuneka kuzogcina kwenzekile. Ngiyonitshela futhi mase kwenzekile. Ngithi angenibikele nje manje. Sifuna ngibe nempophoma. Ezoba namawa eduze. Ngiyochaza ukuthi why ifuneka ibe namawa. Liwa ngama level angafani. Ke ngibabona abantu becabanga ukuthi kuyadlalwa la. Ngizwa ngithi mina mase ngisithathile isinqumo sokuthi ngiyakulwela, angikulahli mina ngoba sengisatiswe izitha zakho. Angikulahli mina baba.
ukuthi koqhamuka izitha sithi hayi uKing Bhaka uyakulwela, uKing Bhaka lona osijwayeza nomphathi. Baba, umphathi wakho befike kumina ngizomlwela. Yes, abasebenzi mabefike kumina ngizobalwela and bazom-overpower umphathi bethuli nje bengalwi, bazom-overpower. Ngisebenza ngosefikile mina. Okwamanje ngingqongqo, ngindlondlo kwamanje, ngindlondlo kwamanje. Asidlali ngisho kahle ngoba ngikhona edamini. Athi nginikhombise ngiphendule ikhamera, khiphela bothi ngikhona. Phendule ikhamera nje. Azia, yabo. Ngikhona. Sedamini. King Bhaka kuphi la sedamini? Ngiyasho nje. Amanzi bengiwathatha ngithathe enye into. Sedamini. Khona la. Khuluma kahle ngoba ngisedamini. Yabo ngisedamini. Sho kahle. Ngikhuluma ngifakazelwa yiphawu ngisedamini. Ngisedamini. Nakho. Liphi idampo King ngikukhombisa. Nalia. Yabo ngisedamini nakho. Funeka abantu bethi. Cela ukuvalelisa. Inamba yami 0798130260. Number yami 0798130260. Ngitholakala ngolosithathu from 10 to 5 na Saturday isuke siza la edamini sizosebenza ngezinga eliphezulu etsheni nasedamini. 4 July end of June loyo 4 July zonke izindlela ziza la edamini. I hope njengoba kuthube kumele kube nempophoma yethu, ngiyacabanga mhlawumbe yobe isikhona. Ngiyacabanga yobe isikhona. Phaba funeka ilethe yona. Ila bezobona khona abantu ngiyonto okudlala. Losithathu makulosithathu mina you don't have to call me. Mina uvela ufike nje number 44 Rocky Ridge Road noma uthi King Bhaka Nzama. King Bhaka Nzama. Uvela ufike. How King Bhaka uvele kufikwe kanti akoma bodyguard akho lutho yini King akho mawufika uzobona akho lutho. Akho lutho. Silobe yimina nje. Igebenga uyisabini simbona umuntu esuka ngithi. Njengoba ngithi kufuneka impopho kunesizathu ngiyosichaza mayisitholakala ukuthi isiphi isizathu. Okwamanje ngithi kufuneka impopho. Ekuzoba ethu. Ngathi noma ngizoyakha noma izoba njani but impopho into efunakala engaze ngavelela uNkulunkulu wami. Ingqinamba into esizayo singayenza. Njalo ngolosithathu ekseni ngisuke ngise 44 Rocky Ridge bese kuthi Saturday ngiqala ku Rocky Ridge ngabo 10 bese kuthi ngabo 1 mase kuziwa ke eKing Bhaka Nzama Dam kusuke sekuhanjwa ngeconvoy ke lapho ke. Yilapho ke abantu la bebona khona imoto ezimnyama zishwi uyabo so sekuhanjwa ngeconvoy sekuziwa eKing Bhaka Nzama Dam. Thank you so much. Ngithanda ukubhopha lapho nikhona abafowethu. Ngohlala kinani. Ekho umuntu oyongitshela mina ukuthi angenzeni mangithatha isinqumo sokuthi mina ngiyakulwela ngeke ngisatshiswa abanye abantu bethi yeka fusek ngeke mina
ngeke ngisatshiswe izitha zakho mangithe mina nginqoba uzonqoba mangithe nqoba uzonqoba mangithe futhi akho nje ezokubulala ayikho nje ezokubulala lapho ukhona ekhaya kasatshiswa izinsha ekade zazikufuna phansi zahluleka lapho ukhona mama lapho ukhona bhuti lapho ukhona sisi lapho ukhona baba asina rest in peace lathini sina rest in peace thina la sifune rest in peace lokho will never show me looking back nawe futhi onenkani lapho ukhona uyobona mase kuthiwa siyakuvikela asisangani siyavika thina sivika imcibisholo yes sivika izibhamu ngohlobo lahlukahlukene lazo siyavika thina futhi mazivika asiviki futhi nje dlalo njengoba ngithi kufuneka impophomo kuseyizinga elithile lokuvika lelo elifuneka lenzeke ngiyoyichaza mase kuthi itholakele kodwa already njengamanje kuyanyiwa hawu savelelwe bo abantu emakhaya basatshiswa abantu emateksini basatshiswa abantu emasontweni abantu ema-social media satshiswa umuntu ungasabiswa yinja satshiswa yinja papa yini ngimthanda ukuphupha 0798130260 kulaba bantu bacela ngiphinde inamba tholakala ngolosithathu kulosithathu nje lolu qobe kongaphansi ngaphezulu e44 Rocky Ridge kusetshenzwa kulolu losithathu thank you.